baby. Wazi wena ngiyakuthanda. Yes. Wazi ukuthanda ukudlula imali la emhlabeni. Hayibo! Wena na. Ngiyakutshela wena ngiyakuthanda. Okay. Ukuthanda ukudlula imali sithandwa sami. Manje ngale 14 ngizongithengelana. Yo. Uthi ngale 14 ngizokuthengelana. Uzoliyosise. Awukwazi. I-surprise. Nathi ukhalani? Ungikubuza umkhulu wami washona nge-14 February. Washayiswa imoto umkhulu wami. Sema sisi ke. Mara ngicela ungenzele ifavor ke. Ngicela i-present nge-14. Hayibo. Ngithenga i-present mina nge-14 February kodwa kushona umkhulu wami ngiyenzile. Hayibo. Ngizilela umkhulu wami washona kabuhlungu. Bazothi Mamela, thenga i-gift e-Valentine uqede. Simple. Wena ngithengela i-gift bese maqeda ungiphe uhambe uyokhala amaqeda. Ngicela ukubuza. Wena unga-celebrate wena ngale kuleyo date le washona umkhulu wakho. Bazothini nabantu abomakhelwane bazothini? Angeke mina ngikuthengele i-gift nge-14 February. Uhambile uzobuya. Hayibo. Manje ngiphila impilo yakhe manje. Mina umkhulu wami washona kabuhlungu washayiswa imoto. Manje mina ngizothenga ama-gift ni celebrate ukuthi umkhulu wami ngishonile. Wathi uthengela mina. Angeke kwenzeke. Hawu. Umhlabathi. Dala usihambile umhlabathi umdala museka amathambo musi. Sabe isikhalana nento esesa amathambo. Hayi.